Sengaphakathi kwesimazonzo kulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Kuyitoze enkulu umbule emakhaya ukuthi ngilethele nazi indaba zamaskandi ehamba phambili esikhathini samanje. Indaba zithi uJezi elikhulu uthi ubukhosi abuyele endlukulu. Uzokhumuleka ukuthi uJezi elikhulu ngaphansi kweqembu libizwa ukuthi abafana amgqumeni. Leli qembu kade liqeda ukuwina iBest Maskandi Artist kumaSummer Awards ngama-award ase-South Africa ahlonishwayo futhi. Uzokhumuleka ukuthi kulo mkhakha lo weBest Maskandi ubeqhathwe nabaculi asebemkatshubomvu abafana neMthente, oThozani Langa, iChwane Bhaca noPhuze Khemisi. Laba bafana bamgqumeni ke baphume phambili bakwazi ukuthi benqome le ndondo enkulu kangaka ebizwa ngokuthi Best Maskandi Artist. Asike sibabongeleke abafana amgqumeni ukuthi behlabane ngale ndondo enkulu kaze kanje. Ngesikhathi sebonga ke yena uJezi elikhulu abafana amgqumeni akashiyanga ngaphandle ukuthi labantu asebebiza ngokuthi bayinkosi emaskandi kumele bakuyeke manje kodwa bebuyisele ubukhosi endlukulu. Uzokhumuleka ukuthi makuthiwa endlukulu kushiwe lapha lapho kuqhamuka khona yena umgqumeni njengoba nabebiza abafana amgqumeni uma bethi ubukhosi abuyele endlukulu usho ukuthi ubukhosi abuyelele ngaphansi kwamgqumeni. Abantu abaningi ke babe nokuphawula okuhlukene njengoba besho ukuthi uma ubuyela ngaphansi le endlukulu ubani uzoba inkosi. Basebethi futhi njengoba igcokama elisha kanye futhi noKhuzani ngoba bebiza ngenkosi yamaskandi okusho ukuthi kumele bebiyeke ubukhosi bona manje bebuyisele le endlukulu. Bukele emakhaya wena le ndaba uyibona kanjani? Ake hlane lapha ku comment section sizokumona wakho uJona. Uyibona kanjani? Ngabe ngempela ubukhosi lobu bamaskandi kumele buphucwe oKhuzani nalegcokama elisha kodwa bubuyelele endlukulu le kwamgqumeni? Ake hlane ezatsi ke sizwe umbono wakho ngalolu daba. Owake salusitha kubuyele kuye abubuye ubukhosi bamaskandi abubuyele endlukulu madoda. uJezi elikhulu lo wakwamsele wabafana bakamgqumeni sidlulisa ukubonga kakhulu ngokunqoba iBest Maskandi album yakulonyaka sithi #Summer27 winner abafana bakamgqumeni. Siyabonga kakhulu. Hello South Africa, Tumelang, Sanmanani, ubheka no-OPK wakamkhulu Mr. Ratata. Awusibonga kakhulu Lawrence mfana wanginikeza kamnandi intambo. Kodwa mfana ngiyakubona uya-act impela ngiyakuvuma. Kodwa bona masekuzokoza ukucula, cha mfana nekulungela kumaskandi ngiphethe omunye ushuni ngempela. Thina umaskandi kwelakithi siyawuthanda ngoba noma siwudlala emotweni, angabe seteksini noma shada noma kathize engcabeni. Sike sigijima kamnandi sigijima ngomaskandi. Noma sicross unyaka, sithi cross over ngomaskandi. Asibheke ukuthi obani bakhethiwe mesikhuluma ngeBest Maskandi album. iChwane Bhaca, amaGupta, Phuze Khemisi, siyayilunga ezinja, Thokozani Langa, iqatha eliziqhulayo, iMthente, banathi shaqa, abafana bakamgqumeni, imfene kamakhelwane. And the winner is abafana bakamgqumeni. Yeah!